Ngicabule umuntu wakho ngithi lo noma yini nabang oh Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers, abantu abanomjelo phakathi, and King Ginger Cream de la Cream futhi kwenza Say it right, phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Burberry King mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele bobo. Si popo. Si. Keys baba, keys baba, keys baba, keys baba, keys baba, keys baba, shandere bobo, si popo, si, ngithi shandere bobo, ngithi si popo, si, ngithi keys baba, keys baba, keys baba, shandere bobo, si popo, si, take me to Waba Febayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Kusekoli lapho esihlala khona wena uzofa mawusela ngobuso akakho ncengo elapho esihlala khona oh abantu unjani mfowethu siyaphila mfethu sorry man ngicela ukubuza mfethu lana ningadina mfethu cela nje unibuze imibuzwana mfethu hayi banike mfethu umbrella mfethu banike sister nayi umbrella nganetho ya nika my brother bambele umuntu wakhe wozani ngapha ngingashayiswa imoto ninjani bafethu ngicela ukunibuza nje a few questions nje lama sengiyamdedela mfethu bani igama my brother Athi mina bhuti uAthi awu say athi wakuphi mfethu athi wase Eastern Cape Bizani, big up to Eastern Cape. Bizani, you know Bizani, I love you so much. Hey, Bizani, abantu. Beautiful ladies in Bizani, we love you. Sister unjani? Ngiyaphila. Ubani igama? Noluthando. Kukuphi ekhaya sis? Originally from Enquthu. Enquthu. I'll pick up to Enquthu bafethu. Enquthu iqishile. Uyazi khona Enquthu mfethu ila kuphethwe khona amasama awards. Most candidates bayawina amasama nalokuzani, so you know the story. So siswami, I want to know from you, wena noputi ingabe niyazi ni atem niyathandana niyajola nenza njani? Yeah, siyajola futhi. Niyajola. Oh, showcase indaba ngathi ungikwatele sister. Because ngiyayazi imkhuba yakho. Hayi bo my brother. Uyamuzwa my sister uyangazi. Ndiyamva. Yeah, no kodwa isomyela. So wena my brother ungathi uyithandayo ngosisi? Eish. Nje ezininzi yazi ngathetha kushona ilanga kodwa nje yabona ngathi indlela nje ayiyo nje mina ndiyamthanda nje nganto yonke. Ukuziphatha kwakhe. I-personality yakhe, everything nje about eish. Ndiyamthanda lo muntu lo. Power to that. Sister uyamuzwa mfethu my brother uthini? Wena ungathini oyithandayo ngaye? Siyafana nje. Mina sithanda ukuhleka. So uthuna yabo sayihlanganele endaweni zomnandi. So ngithanda yonke into ngaye. Wangichaza ngaqa umona wangichaza. Skin color, everything nje. Sure. Height, tops. Yeah. Sure. Sex, perfect. Yonke into. Yeah. Tick. Yeah, tick. Tick. No. Ngiyawusona sister. Ngifisa ukwazi mawungafound out ukuthi my brother yakuchithela ungenza njani? Uyangichithela. Angisho ukuthi uyakwenza, ngithi mawungafound out. Uthi uyangichithela? Yeah. Wazi ungichithela? No, angisho ukuthi uyakuchithela. Ngithi okay, ngicela uyiqala kuwe bhuti. Bhuti wena mangathola ukuthi my sister yakuchithela ungenza njani? Eish. Hey andazi.
ngabona ngokandazi man yo kodwa ngiyaphoxakala kakhulu Yeah. ngiyaphoxakala man kodwa hayi Haw. Sister, ungathola ukuthi my brother yakuchithela ungenza njani? Ngamshiya. Okay. Yabona lo mbuzo ubusimple kanjani? Ukuze. Yeah. Why Uzwile bengilwisa kanjani? Hayi. Why mina ngakushiya? Haw. Hayi. lithondo Umuntu mayitshisa wenziwani? Mina ngibhekezele. Mhm. So if uyangithisela ngizomshiya. Ngiyamthanda kodwa ne? Ngiyamthanda. Ngicela umuphi yakhe umtshela ukuthi uyamthanda. Ngiqabule isiphongo baba. Ya, ngiqabule umuntu wakho ngithi lo. Noma yini nabang oh lo. Ubani othe oh oh uyangigcwalisela hayi lutho ngithi phela ngimabhebeza manje uyangigcwalisela mina ungibabeza ikhandlela brother sorry cha ben hayi yenza uyiqondile ungayitshonji uyamsaba akazabani uyamsaba hayi uyintshontshile oh yeah I know but you're right exact ne awe hayi mnika umbrella no umbrella sesasonde futhi wozani ngapha sister ngizonirequestela iyani imvula anikwazi ukuhamba emvuleni ngikhona I'll request for you guys ne because sengimisile and nginibuza nama questions yabo so in a scale of 100 sister ungathi umthemba kangakanani my brother I would say 99. ne Yeah. wena uthemba kangakanani 100% siyathembana, siyathandana. yeah Akaza ayenza imkhuba, akaza acts different so. wena sister ukhona yenye umuntu othandana naye mawubona ngathi mhlawumbe my brother ubhizi Angikaze ngamcabangela so akekho umuntu engibhizi naye. okay uma ungafanda ukuthi uyachitha ungamshiya Yeah, angicabangela kawu2. ne Manje uzobona ukuthi uhamba nobani. Uzohamba nani? ikhona into ofisa ukuyixolisela kuyena mhlawumbe yakuyenzeka and you know wayifaka ngaphansi kwecarpet Not really. Ayikho. Naye ngabe ufuthi ke wangibamba uyangisikela. Siyathandana bathanda. Fair. No my brother in a scale of 100 nami ngasho nje ngithi 99 umthemba kangakanani 99 kakhulu nawe uyasithemba ngiyazithemba nami ukhona umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister hayi akekho omunye umuntu ngekuphela nje ne uye nje vo ayiwanje yeah yabusa uyatanasa uyazenzela all right xa ungafumaniseka ukuba uyachita uthe ungaphoxakala hey kakhulu ikhona into ofuna ukuyicelela uqolo hayi ukhonto nje ngaba ndiyaxoka yeah molweni no those are my neighbors in Sandton ngawayo yini mayibo oh yeah my neighbors landers so my brother kunento esiyenzayo la a couple switching phones it's where switching phones sisifere indaba mfethu wangiboka abhlungu kanje mfethu Hayi. haw i-couple switching phones ila kushintshana khona ngamafoni unika umuntu wakhe ifoni yakho ukuze check on WhatsApp na ku Facebook bawubawo unayo iFacebook noma xa kuba unayo iInstagram siyayicheckisha nayo ukuthi sibone ukuthi wena uchatha nawe ufletha nabo bani uyena kuphela noma mhlambe kanjani angithi wena awuthamba uthi uyamthemba la unanginga ndiyamthemba wena wena unankinga hayi yeah awuthi ngicela kuma la imama apha awuthamba yeah There indaba kanti bese. Wani la search phone yami? Akayisearch sobe sichecka nje. Checkani. Senze couple switching phones angithi uyamthemba. Siyathembana, there's no need to prove. No, prove. Manje? Hayibo uyayichecka, kumele uyicheck une right phela indoda yakho. Ayifuna ukucheck ukuthi niyathandana phela. Uyayicheck, awu-check for them? Sifuna uyicheck manje. Ndiyichecka nje phone yakho. Hawu nange kusabisa manje indaba. No, ngiyambuza. Pho mbuza kanjani kwangathi uyala? Ngiyambuza ukuthi akayisearch phone yami. Awu-search phone yami? Ndiyayisearch. Manje? Hayibo. Search-ke namanje. Why manje search manje? No. Kumele size awunankinga ngithi. Ingxaka ayikho ingxaka. Mfethu uzenza kanjani nje umbona usister defensive mfethu awubona ngathi mhlawumbe khona into ayifihlayo.
cause ayikho into engifishayo manje why I udefensive understand ukuthi why mina amafoni asearch futhi eTV akuyifuni Akuyona i-TV le. wow nama camera hayibo awutham okay mfethu no awutham wena ungasedladleni you from eBizana mina ngwaseNgcobo mfethu uvuma kanjani wena mfethu ukuphathwa icherry kanje cause manje siyakhuluma nawe uyakutshela kaniphatha kodwa baby mara baby nje senza lento nje sibe sesiyahamba nje kuphela baby angifuni awufuni angifuni ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje uthi awufuni kwi-out yakho baby angifuni muse kanjani futhi iphi respect lapho ifoni yami endlini awuyithini ifoni yami endlini ngiyayithinta kodwa bheka bomthetho uthi nje ufuna nje ukushaya kuba izinto zise-grand na then after that yeah and mina ngifila ngathi ayisekho izinto grand and sister mina ngaphethe 200 now why in why ucabanga ukuthi azinto you are grumpy nginjena and uyazi ubhuti ukuthi ifoni yami uyayisearch people usearch ifoni yami exactly manje yini unqabani yini angisaboni uyangazi wena uyangazi ngiyazi imkhuba yakho uyazi imkhuba yami so uqonda ukuthi ke mina ngizobe sengenze umlingo yini la efonini yakho ngoba kuzobe kuyinto engiyithole efonini yakho ithini ngawo azisho lutho ukuthi njani mfuni futhi usazoqhubeka ujole nalo angizoqhubeka njole naye but uyabona ukuthi njengoba enqaba nje kanje unqaba ngoba khona into ayifihlayo awuthembi kantweni ukanjani mfethu uyiliphi uzoqhubeka ujole nomuntu enqaba angizoqhubeka awubona ukuthi umuntu achitha lo wena sister uyafeba wena uyafeba yeah awuthembi mina ngizokuthinya exolisa nje ukukhuluma kanje ngecherry yakho ukhona icherry yakho iyafeba and kunento ayifika awufeba improve ene phela let's phone ungathi uyafeba kodwa akalethi phone ngizoxolisa mawukuthi ufebe phela lelinye igama thank you awusafebi yazo ngiyabonga yeah ngiyaxolisa ukuthi ngithi uyafeba yazo sisi yeah kuphunyuke kwamagama lethi phone yakho lo phela ngithemba awuthenjani lethu hayibo handi awuthe grand nje hayi woza ngapha sister hayi awungimelanga kulokho so ubuzovuma angayikhiphi ifoni yakhe qala ngefoni yakho ikhipha incwadi yamazi vele bunenkani ivula siqale ngiyakho bezoyikhipha ingakune sister hawu was bambe mfethu come on bra hawu now what's up okay bese ngithi type la makuvele igama lakho la ngitshela makuvele igama lezinye izinja la amanye amagwetsha ungitshela ngoba yiwo la azobe dedisa umuntu wakhe ngivu bangithini. Alright guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream ndi out nje yase Eastern Cape afethu and niyalazi nani udaba ndiphuma pha eNgcobo ndithi ndekuni ola type lapho uthi I love you sister indaba ungihlinela uhlineleni abakushela obviously angishela no uyuthini nje uyavuma uyatsho umuntu hayi naku la kuvele mina ndodwa la I love you okay sizwami nje messages ne no right yeah okay delete lapho type uthi hayi li week leli ngenzela just check ukuthi unabangani abangaka I miss you fake ngathi red the lights yeah nje sithi umlusi napha na uthole something to laugh about yeah hey kodwa ukhona into engiyithandayo khona akwesiqinise ke ngoku ne type uthi sex so ninokuthetha ngesex nokuyicela kuye kuba khawundiphe manje isex vele okay uyibiza ngesex nawe xa uyibiza apho nomuntu umkikimbo andazi izizimanga ne yeah awuqala uthi sex umusu ubuya ngezimanga yeah okay yini siyachaza indlela ukuthi niyathayiphelana nosex chazeke hayi chaza ucansi lumnandi phela yeah ayi lapho ngasho liphindi especially in these weathers awucabangeke usuyitshela ukuthi uzothola ucansi ungabusalithola thetha mfondini hayi thetha mfondini thetha nami hayi thetha nami phuma namba mapha hayi benokuthanda zindone ngokwenzi yeah zindone ezi bani igama funda igama sizwe bani ngowaphi usizwe ufuna ngithini ithi ngowaphi usizwe but late zombe uzobona ukuthi
nje. Awume ngisafuna sibuke leyithomba usufuna ukubuka wedwa. Why mina buka ithombe zami? Awu why Kanti uhleli nje uyathitha. Uhleli nje uyathitha. Yo. Manje sister awusho la nani kuphi nalomjida wakho? Wayengikhiphile. Manje leyithombe ezikanjena wawuyishuthela endlini yakhe? No, sasila sasihleli khona. Ngizothi imputi. Ubhuti akangikhiphi. Akangikhiphi ubhuti, mbuzo usimina nagcina ukuphuma ama. Ukuyikhulume kodwa naye leyo nto. Uyazi. Ngihlezi ngimbuza uthini? Uthini puti? Ubunithithele ngemfene nje ayibona Imfene emnyama ayibobimbi kanjani. umubi sizumbi umgodo. Ngiwazi ngaye. No sister why bungamtsheli my brother ukuthi sometimes uthole into. Uyazi baba nayo imali. Uyazi bani nayo imali. Uzothini? Manje manganayo imali, manje mina ngingaphumi ke. Hayibo. Ngiyahlanganisela ndiyakwenzela izinto ezinye ozifunayo wena ufunani? Ufunani lo ufuna wenzeni? Uzwabika ihelicopter. Okanye ufuna ngihambe ndiyokweba. Anga futhi bathi indoda kumele ihasile. You must do what you have to do to provide for your woman. Ngiyahasila njena. It's not enough clearly. If ngizokwazi ukuthi ube nomuntu ongikhiphayo ukhona. Awupolisi nokuxolisa uthetha udoti nje. Ya udoti uthetha udoti. Ngiyasho ukuthi mina nalomuntu asijoli uyangikhipha kuphela. Hayibo, ukhipha phela kanjani? Umshuthela ithombe nje. Enjani futhi? Phela umuhle la. No, ngimuhle yes because bengikhiphile umcela ukuthi ngicela sime se-date. And I had to do what my installation, my Facebook. Manje kumele ngibe nginjani ngipha? Yakujwayela lo. Sathane wena. Ya usathane lo. Fethu. Awu relax bra. Kune cameras apha man. Empondini khawuchile man. Khawuchile. Kune cameras apha man uzawubanjwa. Akwayithethe utata omkhulu enda ngakuthola seguni. Ya washwa laba bayabheda lapha. Baby, I'm cheating. Uyachitha. Benisebenzisa nje kodwa condom. Mara baby ubonile mbona ukuthi lapha bephumile. Hayi, nithetha ngesex baya. Hayi sister. Ufaka izithombe. Ya. Why ngikhuluma ngesex wena le outmouth and cheat? Sister unabe uyaxolisa. Yeke le nto yenzayo. I'm cheating. Ngixolisa ukuthi Eseyazi no, sure. Ngicela ukumthatha sihambe kancane naye khona befuna sithi. Hayi, usaseshushu kwangoku. Usaseshushu. Khawunivulele yakho. Naye uthi yena uzenza innocentia. Ngabe yaxolisa. Uthi inkonse ini ngoba angichithi ngiyasho. Hayi, so nenzana niyadlana wena nolokhu uzana. Pho leso si half naked. Si half naked. Leso sisibonile. Hayibo. Isona phela leso sikhalisa ubaba. Baby mara. Ngize ngakubuza ngathi ushuthele kuphi. Half naked and usendela another man. What the fuck is that? Wazosikwatisa wena. Lapho le out yazi into endihlukumeza lo mjede mbi. Imfene. Okusala imfene engikhiphayo. Usizwe mbi. Zange ngibuze ngosizwe before. Yeah. Zange ngibuze ngosizwe before. It's nothing serious much. It's not that. What is nothing serious? Ngiyajola man nakuyakutya man yakutya. Ngithetha ngesex yakutya. WhatsApp wena nosizwe. Yakuyemutya. Utha WhatsApp nosizwe. Ukuthi mina naye beyangishela uthi nomuntu enokwazi ngiphuma ama date ucanga wena ngakhokhelwa wena kuma date ama table for 2 uqede lapho ungatyiwa wena ungazosiqhayela wena singamanga uthithina bekakuzama yani wanqaba wena wayibeka wathi uyibekele nangobhuti lo othi aka provide lo othi aka afford hayi kahle wena ufuna wenzeni ngicela ukwenza amazipho Why ungayosebenza? Uthi ngiyasebenza kodwa kusay it's still not enough. It's not enough. Mina as my boyfriend Yokwenzisa wena ikhanda yabo bona abantu. Bra. Manje ngena ke also mina I'm a suffer because you're suffering. Hell no. Oh so that's why you are giving yourself to Sizwe. Uyasebenza wena la kumkahle usetorhweni. Yeah. Baby ngumuntu wakho kumele unze show ukuthi ngi right. Like ngitobheka amaziphami njani. Ikhanda ngifaka iweave. Awuvulele phone bra azayicheckisha uhlukane nalomuntu sazoqhubeka ujole nalomuntu ongafunani nokucela uxolo bra cela uxolo uyalwa and lokwenzena wena lo muntu lo at least ewe awukhumbula unibetha nokunibetha wena sorry at least icondom benisebenzisile wena nalomunqundo osizwe futhi angilalanga nosizwe mina nosizwe bekangishela wangikhipha
Unamanga uthe wena najola niyajola hayi sisoma najola wena sisoma uthe wena abantu abakhipha ama dates abantu aba-affordayo abantu abakwazi ukwenza i-table for 2 manje umuntu okwazi ukwenza i-table for 2 uzohlala kanjani wena engakwazi ukwenza i-table for 2 nawe ngiyibasela ukiwe lo muntu baby ngicongomkholwa mangitsho ukuthi mina noSizwe asijoli hayibo mina noSizwe asijoli bamba asijoli bamba ngena ku WhatsApp lapha ngisho into eyi-1 ya WhatsApp no WhatsApp mase ngitype uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama labanye obhitshikazi la ungixelele because labo obhitshikazi kuzoba kuyibo abatyo umuntu wakho awuthami ungavumi ukusoftnishwa yilo muntu utyiwe lo muntu but it's okay. All right, guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to stop the challenge, stop and put I love you. Mfethu wena bakusheli wena njengoba nje mfethu wena uyi out ke elimela iqiniso layo. Usabanithini? Angithi elimela iqiniso lakho. Yeah, bakusheli. Sister tshela mina ukuthi kuvelani lapha makuvela wena mangaveli lutho akuveli lutho. Sifuna ukwazi. Cela ungalokhu scroll ngathi lapho ungathulele. Scroll ubheke. Yimi kuphela lana. Yeah, delete ke. Type uthi I miss you. Fake heart red. Sheshisela mfethu izulu imvuliyana sakude la siya khona safuna ukuba gumbe Soweto manje uwe kuphela okay delete type uthi sex yeah futhi enhleke yazini asiye Soweto vandag yeah so banyisa kwaThema yeah le Springs akunalutho delete yeah type uthi money yabona ndawo yongipompa ngakhona wenza ukuthi mangifika lutho yimi delete type uthi come outside futhi uyawudlala Facebook hayi akusomuntu ama-social media still akunalutho yamnike mfethu ifoni yakhe thatha mfethu saloqhubeka mfethu utshole nalo nje umbona ukuthi akuhloniphi akaziboni noburongo yeah uthi wena uyazi table for 2 futhi angisho like I didn't mean it like that you know I love you more uthi wena ikhanda lakho awuqhinanga because every time ngimcela imali ungitshela ukuthi akanayo like every time ngisuka ngingenayo nyani ngisuka ngizoyithatha phi but then every time like mangicela imali yamazipho umuntu ungitshela into cabanga imali yamazipho ngiyilinda for 3 months mina besengenze 3 nails set yena usangitshela for 1 hour buda ngeke wena ungayimenta kanjani hayi sister mfethu angiphikanga mfethu angangifakazisi lento uyaqhubekana ujola nalo nizoyilungisa le enziphi lo muntu lo uyabheda lo uyabheda wena uyabheda wena urong ayikho le nto uyabheda wena njolela uhamba utyiwaza intwana apha ngaphandle bese utyewela i-table for 2 akangitshanga bekangikhiphe ku date we didn't do anything hayi utyiwe nithathela ntoni ngesex yes but guys sex is sex it's not like yosindela uthi anginafoni kule nsuku it's not like honestly it's not deep ayikho deep yes to sex ayikho deep isex ayikho deep sex asiyenzanga mawungamitha ngani uzothi mithiswe ndim ngani mithiswe sezinye imfene la kodwa ayikho deep kodwa ayikho deep sex bra kanti uSizwe mubi ngampela kangako imfene mfemfe ayikho bad it's not bad akekho bad it's like azi ona ngikukhulisa akekho bad mina baby ngiyakuthanda you know I love you and you know ukuthi mina ngithanda into ezizenzayo mina we are soulmates you know what into ezizenzayo but then if awungiphi imali what am I supposed to do awunamndeni nawe awuna family kwa KFC streetwise 2 let's say 49.99 angazi ngithola after how many months angazi after how many months sasifika kanjani kwiKentucky manje sengisho like izinto ezincane like ezincane ama chocolate ngicombuza ngevalentine ungenzeni ngona uyazithanda izinto ngicombuza ngevalentine ungenzeni ngevalentine naqala ukuba namali ngevalentine so mina hayi nami ngangenayo bhuti nami ngangenayo so mina ngihlezi mamela into enyanyisayo i1 baby mara the thing is uyazenza into zakho sesikubambile ngoku yeah awufuni ukuxolisa uyaphika uyaqhubeka uthetha udodi baby angiphiki ngiyasho ukuthi mina nisizwa sijoli bese ndikubetha ngempama ubese ukhamisa hayi namhlanje bese ndikubetha ngempama hayi namhlanje bhuti hayi namhlanje bese mina ngiyahlala ungacheat why yena yini ayenzile ukuthi xolisa
Ngikuphe kanjani umfihlo? Ngikuphe kanjani umfihlo uNtando? Bemina uyangithengela ama strip toys 2 uyangithengela? Awungithengeli. Ama chocolate imali. Street toys 2 grams. It was Valentine's Day. Abantu bayaposta ama flowers. But at least street toys 2. Angisakhali okuningi. Ngevalentine ayidlele nje amaqatha amabili eKentucky athole nama chips mhlawumbe kuphelile iroller akayifuni uzothenga isinkwa Hayi ngakuyakuthanda ukutya nalo muntu lo nayo. uyakuthanda Ukudla. Awu, bra. Buti so wena sister at least usizobeka ayithenga KFC beyond KFC. So I don't I'm cheating naye. yeah but at least now ubuwadinga lama KFC At least mara every time. so at least mayolanda ama KFC benisebenzisa condom idile so yazi ke bafo sizohamba nawe ngoba Mhlawumbe nizosala nobabili ufike nami. Awami nami. Uthi manje azoqhubeka ndihambe nawe nje. Mara baby Undenzela udoto nje. bengiyaxolisa. Like Angiyeka sondela. hayi kodwa hayi asondelele ntoni hayi uyahlaya nawe yakuthanda but nawe uyamthanda ngithi so kumele ngixolise baby. Mina nisize singacheat noma usize ngambuza mawufika mina nisize asicheat guys ayenza lutho mina naye so lokhu nje saya kuma table wethu kuphela lapho ayikho into enzima athi ubenza beyond KFC not beyond le cabangayo beyond Yena uthanda. Zindoni ezizenzayo. baby mara ngiyaxolisa Zizimangazana ezizenzayo. baby ngiyaxolisa Yena uthanda zizimangazana ezizenzayo. ehlisa umoya uthami Ngicela usuke ebhuti. Ebhuti ngicela usuke. awuthami ehlisa umoya okungcono sisinoluthando ngcono uhambele phambili uzokulandela ubhuti mase sithe kumehlisisa umoya ya hamba Awuxolise nokuxolisa. indaba ungaxolisi nawe angijole kukanjani asihamba nahamba naye welcome hamba naye mfethu yazi the only thing my brother ayikwatele ngawe ukuthi uhlula ukuthi sorry ngoba wena ukhuluma awuxolisi unjalo ya hamba naye welcome mama ya ukuthi mangixolisa singacheat angicheat hayi ku right sister ku right uzoyibona asamba bayeke asamba hamba how it's about that time King Ginger cream de la cream tona seking indlovu sawugibela amateksi ngiyengwenya small mall lela liyabelungu ngwenya small mall only the bosses go there my son asambe sengwenya small mall take me home Ngwenya small mall. Hey yo boom, it's your boy King Ginger cream de la cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake